Indigenous Knowledge Systems is IKS. That's when you know what is at your disposal. Basically, that is when you know who you are and what you stand for. Today, we see people paying lots of money for a tummy tuck. The key is, how do you reduce the adipose tissue in your stomach? You drink 4 cups of water every day before you eat anything, before your breakfast. Say for a month. However, it will depend on each and every individual metabolism. If it is fast, you will lose weight faster. Sanibonani balingani mabhungu namatshitshi, igama lami nguSpooky N isiZulu. Namhlanje senza umbhalo obuciko obizwa ngokuthiwa amahlokohloko, obhalwe ngu-EJ Mhlanga no-JJ Thwala. Sizokwenza umqondo osobala wenkondlo ethi Nonkululeko. Umqondo osobala ilokho okushiwo yimbongi, noma ilokho okushiwo yinkondlo, ilokho inkondlo emayelana nakho. Kule nkondlo imbongi ikhuluma ngenkululeko. Imbongi isebenzise isenza samuntu okuyisifenqo ngoba inikeze inkululeko okuyinto engaphili, izimpawu zomuntu ophilayo. Imbongi iqambe inkululeko igama yathi ingunonkululeko, ochaza ukuthi ingunina wokuphuma emaketangeni akade akubophile, noma ingunina wamalungelo afana nawo wonke umuntu okhona kulowo mphakathi. Ibinza lokuqala, imbongi ithathekile okwangempela. Iqhathanisa inkululeko nomuntu wesifazane omuhle, omi kahle, ongenasici obukekayo. Ukuthatheka kwayo kwenza ukuba imbongi bone inkululeko njengento eyigugu kuyona. Ngakho nje imbongi isisebenzisa isu elibizwa ngokuthiwa impindwa, ngokuthi liphinde umugqa owodwa ebinzeni ngalinye ekuqaleni kwalo, ukugqamisa ukuthi lentokazi yinhle, lentokazi iyigugu, iyingqophamlando. Imbongi ithi inkululeko iyathungathwa. It is not something that is a given. You actually work for it. Ithi imbongi yona yacinga ezigangeni ukuchaza ukuthi yadinga usizo, mhlawumbe yaludinga kwabanye asebekhululekile. Ngokucabanga kwami, izwe lalidunguzela ngoba imbongi ithi yafuna inkululeko phansi phezulu ubusuku nemini. Kungani ngisebenzisa isifenqo esiyi-oxymoron ngalamagama engiqeda ukuwasho manje? Yingoba nembongi ngokwayo isisebenzisile lesi sifenqo ukuchaza isimo esasimanzonzo. Imaphi lawo magama? Ilawa athi ezintabeni zasemaweni, nalawo athi emagqumeni nasezigodini. Yacaca-ke ukuthi isimo sasingesihle, because the poet has used the oxymoron to highlight the difficulty that it had encountered, that seeking for freedom is more of a plight than joy. Noma kunjalo, imbongi yagcina iyitholile inkululeko. Ibinza lesibili, imbongi ikhuluma ngohambo olude
okuchaza ukuthi ngaleli binza imbongi ijeqeza emuva. This stanza is more of a reflection on how things panned out, of course, in the past. Imbongi ithi yake yayifuna bo inkululeko, okuchaza ukuthi yalufuna usizo oluvela kwamanye amazwe. Njengoba yona ibuya lapha eNingizimu Afrika, yakwazi ukucela usizo kwamanye amazwe alapha eAfrika. Amagama asetshenziswe yimbongi ebinzeni lesibili athi kuyo yonke iAfrika angumbono awalona iqiniso. Kwazise akuwona onke amazwe ase-Afrika lapho usizo lwatholakala khona. Historically speaking, the fact that the poet stated that we were afforded assistance from all over Africa is not a fact but an opinion, because it is not all the countries that afforded and gave assistance when it was needed. Ake siboneke imaphi amazwe anikeza usizo: iNigeria, iTanzania, iZimbabwe, iSwatini, iAngola, iMozambique neBotswana. Balingani bami nani bafundi, everybody is free to go and do his or her own research. Okwesibili, amazwi embongi noma amagama akhethwe imbongi athi inkululeko yafunwa kuyo yonke iAsia awalona iqiniso kodwa angumbono, ngoba there is no Asian country that afforded us assistance. The only thing that ties us to Asia now is the concept that was introduced back in 2007-2008 called BRICS. BRICS. Yiyo kuphela into enza ukuthi sihlangane ne-Asia manje. In the past, we did not have ties. Nonetheless, feel free to do your own research. Amagama akhethwe yimbongi athi inkululeko yafunwa kuyo yonke iEurope awalona iqiniso, angumbono. Ke ngenze isibonelo ngeBrithani. KwakunoMargaret Thatcher there, Prime Minister. We went and asked for assistance. She refused. The countries in Europe that gave us a shoulder to cry on were the following: Paris, Belgium, Irish, Scotland. Russia did not give us assistance directly, but they were assisting Cuba, and thina ngoba Cuba yas assista. Why Cuba ngayifaki la? Because Cuba is not in the European territory. Amagama akhethwe yimbongi athi inkululeko yafunwa kuyo yonke iMelika anabo ubuqiniso. Akuyona iAmelika iyodwa kanye neziqhingi ezimaduze nayo
noma ama-islands that are found around the American territory. Noma ngasakhumbuli kahle ukuthi is Cuba part of the islands that are in the American soil. Kodwa uFidel Castro assisted Umkhonto Wesizwe wawutraina ukuze ube ready for impi. Jamaicans also assisted Barbados, Trinidad and Tobago, etc. Ibinza lesithathu. Leli binza limayelana nemphumela yenkululeko kanye nemithelela yenkululeko. Umphumela in English is the results, which are seen immediately after. Kanti umthelela is the impact. The impact can be either negative or positive. It will be determined by the results. Yini ke umphumela wokuba nenkululeko ngokwaleli binza? Inkululeko iletha ubuhle, yingakho nje imbongi ibiza ngokuthi iyisiphalaphala sika-Afrika. Yimiphi-ke imithelela? Yintokozo, ukuphela kwezinyembezi, ukusina. Of course, when someone is happy, someone will celebrate and ululate. Someone will dance. Ake siboneke ngokwaleli binza ukuthi yimiphi lemidanso, or to be more specific, loku kugida kwesintu okwakwenziwa. Yendlamu, kusinwa ngamandla lapho. Umkhoqozo, kusinwa kancane lapho. Uduphakamisa unyawo nalo ulibeke phansi kancane nje. Umchwayo, kuhlalwa phansi lapho. Umphendu, kwenziwa olayini kuphendukwe kube njeyana. Umphiqilo, kusetshenziswa umzimba in general. Ibinza lesine. Inkululeko ayifiki kalula. Imbongi ithi inkululeko idinga ukuthi lowo oyilindele abekezele. Ubekezela ngasizathu sini? Yingoba engumlalandle udingisiwe phela lowo muntu lowo. Lowo muntu uhamba ecela ukudla, uyisinxibi. Kungani ecela ukudla? Mhlawumbe yingoba ashiya ikhaya lakubo emuva, washiya ukunethezeka, washiya umsebenzi, I mean a career or a job that was prestigious. Mhlawumbe washiya yonke into, wagoduka, wabheka le ngoba mhlambe engasavumelekanga ukuthi ahlale kuleyo ndawo. Ngakho-ke uzokudinga phela okuzongena ethunjini nendawo yokukhosela. Isizathu sesithathu, konke akwenzayo ukwenza buthule. Kwazise uma eke wathi nkente nje, amaqadasi ayobonana naye. Lokhu ngikusho kugcwala umlomo ngoba imbongi ithi abantu abangabane wabo kaNkululeko baguquka iziduli. Ngani bami nani bafundi, abantu bebehamba ngokubaleka, bangaziwa. Ngisho uma wakho okuzalayo, ngisho unkosikazi wakho, ngisho ingane yakho ney'ngane zakini. Kuthuleke kuthi du, ukuze ungalandwa ngomphafa. Kwazise amaqadasi noma amabhunu ayengadlali. Binza lesihlanu. Leli binza limayelana nemiphumela nemithelela. Umphumela, inkululeko iletha ubuhle,
Imbongi lobo buhle ibuqhathanisa nenhlamvu yelanga, kwazise uma kuqhamuka ilanga siba nethemba. Sonke siyawazi umculo othi uJesu ufika ekuseni alethe ithemba elisha. Ngakho-ke inkululeko ifana nokuvela kwelanga, iletha ithemba. Imthelela. What is the impact of having freedom and independence in your midst? And le independence le is political. Imthelela yakhona yingoba kuqhela ubumnyama. Nkosi yami, in the past, when we were fighting against apartheid, we had sleepless nights. We were fighting, we were confused, we were being maimed, killed, and annihilated. Kodwa-ke asikhohlweni konke lokho. Imbongi ithi uyini umthelela wesibili, kuba nokunqoba. Yingakho nje imbongi isebenzisa igama elithi ukuhlabana. Imbongi yathi inkululeko ingumlando, ngoba phela manje vele lenkondlo ingumlando, ixoxa ngokukhululeka komuntu ompisholo eNingizimu Afrika. Ibinza lesithupha kunemiphumela, ubuhle, kunemithelela, ukuthula, asikho isiphithiphithi. Kanti uma ingekho inkululeko kuyaliwa, kunenqubekela phambili intuthuko, kunokusizana. Yingakho nje imbongi isifisela inkululeko izilokotho ezinhle, ithi mayiphile ingunaphakade. Ibinza lesikhombisa. Imbongi iyaqhubeka nokufisela inkululeko izilokotho ezinhle, ithi mayiphile ithuthuke. Akuphelele lapho, inkululeko yanikezwa izeluleko. Esokuqala, inkululeko kuyofanele ilwe nobandlululo noma ukucwasa, okuchaza ukungemukeleki kwabanye abantu ngezizathu ezithile. Imbongi ayikuthandisisi ukucwasa, yingakho nje ithi lowo ocwasayo makashaywe. Imbongi ithi makusetshenziswe inhlanekela, lapha lo mugqa uqukethe umqondo wokuthukuthela. Iseluleko sesibili, imbongi ithi inkululeko mayixoshe ukuxoveka kwengqondo okuwukuphithana. Iseluleko sesithathu, imbongi ithi inkululeko mayifundise amaqola izigebengu ubuntu. Mlingani wami nawe mfundi, kuyaphela lapha ukuchazwa komqondo osobala walenkondlo. Usale kahle, uyathandwa.